Okuwo uJesu angakukhulula kulezi nkinga obhekene nazo, uJesu angakusiza kuzona. Abantu bayakhala, abantu bayasonta, abantu baphatha amabhayibheli, kodwa still baboshiwe. Kuzoze kube yinini uboshiwe esonweni? Kuzoze kube yinini usikubambile isono? Haleluya! Kuzoze kube yinini uhamba ama-travel? Kuzoze kube yinini? Lalela nawe usathandi, uJesu uyakubona na ukhathazekile, awazi wenze njani. Nangu uJesu, akekho ongakukhulula. Abazali bakho ngeke bakhulule, omakhelwane ngeke bakhulule, kodwa uJesu angakukhulula wena. Haleluya! UJesu olenga esiphambanweni angakukhulula yena. Akusiwo ngisho amanzi angakhulula, zikhona ngisho inyanga ezidumile ezaziwayo, bakhona abathandazi abaphatha imithi eyaziwayo, kodwa ngeke bakhulule kulento ekubambile. Wena ubambekile wena, nawe uyazibona la uhleli khona ukuthi hayi, ngisemgodini mina. Uphila impilo ongayithandi, wenza izinto ongazithandi. Haleluya! Omunye uyangena ejele, uyaphuma futhi naye akasathandi. Awuthandi uphila le mpilo oyiphilayo. Nangu uJesu, silethe lo Jesu, silethe lo Jesu azokukhipha emgodini. Abanye baxakekile, abazi ukuthi yini abazoyibeka etafuleni okuyisinkwa. Haleluya! Nangu uJesu angakusiza. Lalelani, uJesu uyimpendulo yakho konke. Silethe lo Jesu njalo. Haleluya! Nangu uJesu eRiverside, nangu uJesu eRiverside. Sokwenzile konke, sokuzamile konke, kodwa usizakalanga. Sophila inyanga, wahamba abathandazi, wasebenzisa iziwasho, wasebenzisa ovaselina, wasebenzisa sawoti, kodwa still kuyafana nje. Nangu uJesu. UJesu ufuna mama, ufuna ubaba, ufuna ugogo, ufuna insizwa, ufuna ubhuti, ufuna umntwana omncane. Nonke niyafuneka ekhaya. Nangu uJesu emini, angakhipha kulo mgodi okuwo. Uxakekile, awazi wenze njani, awazi nawe impilo oyiphila iyakudida, idida abazali bakho, uphila idida yempilo. Nangu uJesu, sizomemezela uJesu eRiverside. Sizothi uJesu angakwenza konke, uJesu angayisiza impilo yakho. Uma uJesu akwazi ukusiza wesifazane waseSamariya, elithi iBhayibheli wayesexakile emphakathini, lithi wayesenzile konke. Haleluya! Kodwa uthe mayihlangana noJesu echibini lamanzi, endaweni eyokha amanzi, kanti uzohlangana noJesu. Uthe mayihlangana noJesu, yena ubona ukuthi hayi, sengizithelele, mhlawumbe sengizuzile indoda, kodwa akazi ukuthi hayi, uJesu. Haleluya! Uthi mayezibonela, ubona lo muntu omuhle kangaka, uthi yaze yayinhle indoda. Haleluya! Kanti akazi ukuthi usehlangane noJesu. Emadoda, akazi ukuthi usedingane noqobo likaJesu. Uthi hayi, uJesu usuke waba namadoda amahlanu. Emadoda, uthi usuke waba namadoda amahlanu. Yes, oh haleluya! Lo wesifazane wayecabanga ukuthi hayi, ngase ngazitholela bo, kanti akazi ukuthi usehlangane noJesu. Oh Jesus. Ngoba izinto zasezulwini zinhle. Jesus. UJesu wayemuhle, owesifazane wathatheka. Jesus. Haleluya! Uthi uJesu hayi, usuke Amadoda amahlanu bayesuka lo wesifazane, ithi iBhayibheli washiya imbiza. Enkosi yami, uthe bayishiya imbiza, wayishiya lapho, waphumela emphakathini, wamemezela wathi, hey, wozani nibone ongitshele konke. Jesus. Ngoba masohlangane noJesu, izinto obokade uzenza ziyashintsha. Abantu obokade uhamba nabo uyasuka kubona, izinto obokade uzenza uyaziyeka. Nangu uJesu phakathi kwase-Riverside. Oh Nkosi yami, nangu uJesu. Wena uxakekile wena. Hey Jesus, wena lento ikubambile, awusathandi nawe uphila lempilo oyiphilayo. Nangu uJesu. Hayi, wase wababheka bo. Ubabheka, lalela, angeke ususikhulule wena.